Nginamke Khansani TV igama nkhazimulo nkhazimulo. Mamusha ku-channel sicela subscribe because wazi uthola ama-video isikhathi siwakhiqiza. Kubalulekile ukuthi la yalo noma le ungilise la zinganishwebi. Nganza amathonga ngiqale nje la ngoba ngifuna ukukhuluma ngento ejulile ethinta isimo sesikhwama, kodwa phambi ukuthi ngiqale ngicela ukucacisa lokhu. Abelaphi uyakubona nabelaphi ongababoni kule channel la, umkhulu nkhazimulo akahlangene nabo. Ungalinge Nkosi yami uyeke umuntu ongaphandle athi uyangazi noma kanjani, noma umuntu ongekho kule channel. The minute engekho kule channel kukhona isizathu ukuthi usukeleni, ngoba ngisengikwema inyembezi, angifuni into wrong. Ngeke umkhulu nkhazimulo anike ama-referral abelaphi ngoba hayi ngoba bebabi, ngoba umuntu nomuntu une-spirit sakhe. Ama-referral phela ukunika wona abantu obabona la manje. Ungakazi umbone kule channel lana ngeke ngikwazi ukumrefer ngoba kusuke kukhona isizathu. Ngebhadi umkhulu nkhazimulo akayena umuntu odestroya into asizile wayakha. Anginjalo, angiphuma emsameni omnyama. Kubalulekile-ke ukuthi nikhumbule usolungisa amaphutha asala ngemuva. Akukuhle uphinde wenze amanye amaphutha, kodwa vele uma usadalela uzophinda ubuye kaningi, uzoqhubeka la ugcine khona. So kubalulekile ngenze idlozi nilawule idlozi lakho uma nifuna ama-referral, kodwa ngiyaguarantee ukusho ukuthi abantu abala njengomakhuzwayo uyahla kushona phansi labantu abala kule channel manje. Ibona ngathi ngingakhuluma nabo uma khona nifuna uyithola, okay, noma mhlawumbe ngifuna iyalo. Ongekho ngihlehlile kuyena ngesizathu esingeke silimaze umuntu, ngoba akwazi ukulimaza umuntu ungathintanga idlozi lakhe. Angifundiswanga kanjalo. Manje ngifuna ukukhuluma ngesimo seyikhwama. Ngaphambi ngithinte iyikhwama, ngiyazi yakhala mkhulu, ngibona amanzi unyaka wonke, ngibona imvula, ngibona impophoma, ngibona iziba, ngibona ulwandle. Sengizihambile ngabolanda, ngenza konke efanele ngikwenze, ngibalande ngibalethe la bamanzi. Ngiyabona ugogo ugqoka amajazi, ngiyabona nezithunywa zebandla zingidonsa esontweni. Kwamanje kabhubhuki indaba mkhulu. Ukhumbule izithunywa zihlukene. Khona isithunywa sebandla esovuka esontweni, usolandela amaphupho akho lapho mase usubalungiselele balanda. Khona isithunywa esize kuwena ngokuzokugada noma sokunika impilo. Khona isithunywa esifika kuwena ngokuthi uhlahlubele noma uhlolele noma udonsele abantu basekhaya kuphela. Khona isithunywa sokuhlolelana ngaphandle sokusebenza. Kube khona isithunywa okufanele nesihlanganiswe nedlozi. Okay, ngeke ngigxile kakhulu la ngoba ngikhuluma ngaloko manje indaba mkhulu. Sengilungise yonke into, ngihambile ngayo endaweni eziwu-5 yonke indawo, ngoba izinto engihlangana nazo lezi manifika la bangiphakamisela isithunywa mkhulu manje asiphakami. Ngiyindaba ubona nje sesiphakama dlozi, cha mkhulu ukuphela ngikahloli. Okay, ukhumbule ukuthi isithunywa, khona isithunywa esifikayo kuwena sihambe nempande yasekhaya. Okay, impande okuyimpande yamanzi uphiwa yona ukuxhumana nayo, okuyindlondlo, wela kambe leyo nyoka noma leyo memedi noma leyo nzuza noma leyo mabutho, kodwa into ekhombisayo ukuthi ixhumene nawe ngoba lawo mabutho amanzi ahamba nabalozi. Ukhombiza usuphiwe impande yamanzi yokuphilisa. Khona umuntu onesithunywa sokukhuleka emanzini aphilise. Uthola ukuthi nesithunywa sakhe sidonsa la emzimbeni, udonswa ngemoya la emzimbeni, ileyifile ukuthi uyi-intuition. Kube khona uzwa ngamadlebe, kube khona esimbonisayo, kube khona esimthongisayo esifike emelele. Sisho ukuthi cha, thina ngeke sibone ngamehlo, ngeke usizwe ngendlebe, kwa sofika masulele sitshene into nje obunjalo. Sisho ukuthi into oyiphupha manje kuzobe sekuyiyona. Ngiqaphele okufanele ukwenze ukuthi mase ngiyiphuphayo lento abantu abadala ngiyisolva kanjani isolution yayo. Ila singena kwenye i-level khona ithiwa umhlahlo. Uma unalo umusha umhlahlo ubheke ukuthi okay, lo ngikulungisa kanjani. Okay, now yini laphayo? Akulapha amabhayi, akulapha ubuhlalo, akulapha umqhele, akulapha izithebe lezo usuke uzibeka, akulaphi imigexo le ntindile yonke into osuke uba nayo.
into elaphayo isikhwama. Okay, uma ukuthi unesikhwama esiphuma nomkhulu, umkhulu unika impande, umkhulu unika isikhwama, uthi hamba ulanda isikhwama noma amukela isikhwama. Isikhwama osinikwe idlozi lakho awukwazi ukusibika, ngeke unike ingane yakho igift manje njengoba kuyile khathi unike igift mase uyayibika futhi kuwena. Uyayamukela leyo gift, uyamukela kanjani? Ngenxa yokuthi umkhulu sebonile ukuthi umhlaba unamazinyo abushelelezi, abantu abathembekile. Lento engakazi